Sikupela ngoKristo inkosi yethu. Inkosi yayibe nani. Samsani inhliziyo zenu. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ngempela kufanele isibopho sethu ukuba sikubonge ngesikhathi sonke nasey'ndaweni zonke. Wena Baba uxolileyo uNkulunkulu Somandla Simakade ngoKristo inkosi yethu. Owathi emsulwa engenasono, wasinikela ekufeni ngenxa yezoni, wakhushwa engafanele, ekhushelwa abanamacala, ukufa kwakhe kwesula amacala ethu, ukuvuka kwakhe wasisusela ubungcwele nokuphila. Ngalokho-ke sikubela ubukhosi bakho yibuko, sikanye nezingilosi zonke, namavi yonke asezulwini siyilokhu sithi.
ukuphila nawonke okungcwele kuvela kuwe ngendodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu ngamandla omoya oqobileyo awuphezulu ukuthi abantu bahlanganise babe ibandla lakho ukuze kuthi kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo bethulele igama lakho izethulo eziyingcwele. Ngakho-ke Baba siyakuncenga sithobile ukuba ucebise ngawo lowo moya wakho lezipho esibethulela zona zicwebise zibe umzimanekazi nendodana yakhe yodwa inkosi yethu Jesu Kristu owasiyala ukubanga lenkonzo yokubonga sigcine imfihlakalo yokusindiswa kwethu usithwa engakakhashelwa ekufeni wathatha isinkwa wakuphusa wabonga waze sihlefula izingcezu wanika abafundi bakhe ethi mina nithatha nonke nidle lokho kumzimba wami ozonikelelwa nina. Wathi sebedlile wasethatha isitha sowayini waphinda wakuphusa wabonga wasesinika abafundi bakhe ethi mina niphuza nonke kuso isitha segazi lami igazi lesivumelwano esisha esiyakuma njalo leli gazi lizochitheka ngenxeni nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono yezani lokhu nenzele ukungikhumbula. Masivume imfihlakalo yokholo. Indodana yakho isasindiswa ngaye sikhumbula nokuvuka kwakhe ngodumo ekufeni kanye nokunyukela kwakhe ezulwini sivuma silindele nokubuya kwakhe futhi. Bheka ngomusa lo mhlatshelo webandla lakho uvume njengoba wathanda ukuxoliswa ngawo ake uvume ukuba thina isondlo ngomzimba negazi lendodana yakho sigcwale umoya wayo oyingcwele sibe mzimba munye namoya munye kuKristu. Wangathi ngasenza sibe isethulo saphakade kuwe ukuze nathi sidle ifa kanye nabahlethiyo bakhe yakhulu uMariya umyeni kaNkulunkulu intombi engcwele noJoseph umyeni kaNkulunkulu umhlophe kwakhe nabapostoli nabafelikhono kanye nabonke abaqokileyo sinesiqiniseko sokuthi basisiza kusicelela njalo. Nkosi yenza ukuba nomhlatshelo wokuqiniseka kuwe kwandise ukuzwana nokuhlala kahle omhlaba wonke ake uqinise okholweni nasothandweni ibandla lakho elisesemdleleni lapha emhlabeni. Qinisa isikhonzi sakho uPapa wethu Francis nombhishobhi wethu Graham Rose nababhishobhi bonke nabonke abasezigabeni zobuKristu ikakhulukazi uSilas Jinja Njabulo Mazibuko noMtobela Nkosi Mazibuko nabonke abafundi besikole bishobhi saseNtanda kanye nabonke abantu indodana yakhe kususele bona. Lalela ngomusa Baba imkhuleko yalabantu bakuthenga ngaphambi kwakho ngesihe nangothando bahlanganise nawe bonke bakho basezigabeni zezindawo. Yamukela embusweni wakho bonke abazali bethu abangasekho nabo bonke abashiye nomhlaba eyihlobo yakho. Nkosi bakho uNkulunkulu futhi Mama umule ngokuhle. Amen. Isandla lesonto sikisele imfundo yakho Nkosi nayo umule ngokuhle. Amen. Nathi sinethemba lokufinyelela khona ukuze kuthi sigane nabo sanekiswe ebukhosini bakho njalo ngoJesu inkosi yethu usipha ngayo konke okuhle. Ngaye uKristos kanye naye sibuye ebunyeni bomoya oqobileyo lonke udumo nokubonga kwakho Baba Somandla kuze kube phakade. Amen, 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 amen.
njengoba sesikhuthazwe ngemiyalezo endisayo safundiswa nangamazwi enkosi ake sibonge isibindi sithi sisindisa siyalinga nkosi kukhonko kubi awusiphe ngomusa ukholo kwezinsuku zethu ukuze ukuthi ngokusizwa isihawu sakho sikhululeke njalo ezonweni siphephe nasey'phithiphithini nasey'ngozini zonke njengoba sibekile silindele ngethemba elithokozisayo ukubuya komsindisi wethu Jesu Kristu. Nkosi Jesu Kristu wena washo kubapostoli bakho sasho nakithi manje ukuthi ukholo ngimshiya kunina ukholo lwami ngimnika lona sicela ukuba ungabhekiswa nozethu kodwa ubheke ukholo lwebandla lakho uvume ukulipha ukholo nokunye njengoba kuyintando yakho wena uphila ukusa isikhathi ngesikhathi ukholo lwenkosi ehambe nani njalo masikhombisaneni inhliziyo ezinhle ezinokholo.
Mwana uNkulunkulu Yesu sayesono somhlaba sibusisiwe thina esimenyiwe esidiwe emsaleni mfana